Kunensizwa okuthiwa uNavigator Gcwensa lapha kumaskandi asempangeni esinesikhathi esikhashana nje impela ikhona kumaskandi endibeni yamaskandi. Insizwa eyafika yashisa impela, yafika ngaleza y'khathi kusavambenise oDlubheke iMinister kumaskandi. Kodwa uNavigator, as much as umsebenzi wakho ungekho phansi, kodwa omunye wabantu abakwi-middle, upper middle, i-potential yakhe ngokwethalente lakhe nangokucula kwakhe akayi-maximize-anga to its full capacity. Kodwa lokho angazi noma kusele ngakuyenani, kodwa engikwaziyo mina esayidini lakhe ukwenzile lokhu akumele akwenze ukuze abe successful, ukuze naye kube omunye wama-leading artist uma kunemicimbi. Uma kuthiwa kunomcimbi kwazeke ukuthi uNavigator uma engekho, uyabona lowo mcimbi loyo uzoba mnandi wona, kodwa isikhala sakhe sizovalwa ubani ngoba uyayenza into yakhe. So inkinga nje le esolokhu sihlale siyikhuluma siyiphindaphinda sesiyoze sibhore sifane ne-tape esine-scratch ngoba ngathi sishaya ubonda cause sikhuluma into eyaziwayo nabantu abayibonayo. uNavigator ngiqala ukumazi, ngamazi ngale ngoma ethi Emaweni. Imnandi kakhulu leya ngoma leyana. It was one of the biggest song of that time. Babeyidlala njalo BK naMayizo Khosini beyiphindaphinda. Nami umaskandi ngaso sikhathi leso vele ngangabi active njengoba sengi-active kuwo kanje. Ngangolalela nje phele kanjalo. I know ukuthi akumele leyo ngoma leyo yenza izinto ey'ningi, imvule iminyango eminingi uNavigator. Waze wayithatha uBahubhi injalo le ngoma le wayicula, Wait for Wait, eyicula njengoba injalo. Kodwa-ke umculo wamaskandi kuyilento eyiyona angeke siwenze lutho. Kule minyaka edlule uNavigator uphinde wakhipha ingoma ethi Kuyenzeka, lapha ehamba khona no-Ashanti no-Limit Nala. Leyo ngoma leyo bayikhipha ngayi-10 May 2024. Wonderful song. Everything is on point. As always, ubumnandi wengoma. Sometimes kubantu akusho lutho. Abantu babuka ukuthi ubani ocula leyo ngoma leyo kuphela. If lo muntu loyo kuyilo abamthandayo, is when bezo-react abanye. Ungazi ukuthi kanti yini ledala ukuthi ungabheki ithalente sometimes. Kungabheka ubuso bomuntu. Because ikhampani yakho nayo if ayikho active ekuphusheni umculo wakho ngendlela, let's say kunekhampani yakho ine-page ku-Facebook, ihlale iposta ngawe njalo, abantu bayakubona, okay, nawa updates. Mhlawumbe le khampani ikhona ku-TikTok, ilokhu ba-remind abantu kunengoma kanje, bephinde bedlale ama-snippets 20 seconds, 15 seconds. Iyangena into kubantu, igcina izihlale ikhande ne-challenge maybe if unenhlahla. Kodwa if you don't have someone ozokwenza lokho, abantu bayashesha ukukukhohlwa ngoba abantu bayinakela amaqhawe abo. Noma athiwa amaqhawe abo anjani, abanandaba, bafocus kumaqhawe abo bephushe wona. Une-voice e-right kabi uNavigator, is a good voice. Ile voice ekwaziyo ukuthi uma ukhuluma idonsa, mayishaya ingoma uyakwazi ukuthi iluleke njengomuntu osuke eshaya isoprano. Lead 1, lead 2, zonke izinto lezo ugodi. Okuyinto engineshoka ukuthi abantu abaningi kumaskandi abakwazi ukukwenza. But uNavigator bayakwenza kalula lokho.
but abantu ababheki izinto ey'njengalezo. Babheka lokho abakubhekayo kusuke ku-trendy beqhubeke nempilo. Le ngoma yashaya 2.6 million le ithi kuyenzeka ishawe uye uNavigator. Waphinde wabuya ingoma emnandi kakhulu ethi umfana ongalobolile featuring uNoli M. Waphinde washaya enye ingoma ehamba khona neImeka Zonke ethi uJola Wedwa. Waphinde wazovala ngethi kudala ngibekezela. Oh, those songs kumele ngabe bekushintshwana ngawo, adlalwa ngapha nangapha. Kuwukuthi nje uyinyama cause phela noma ekhipha akaclash namaqhawe la kuthiwa amaqhawe amakhosi womaskandi. Akaclash, ukhipha isikhathi sakhe, ukhipha early, kusuke kushaya umoya. So bayayidlala ku-TikTok until further notice. Kodwa bayidlaleli ukuthi basuke bephusha ngempela ukuthi ayifikile umfo kaNavigator. So bedlala njengoba bedlala nje kungesikhona ukuthi mhlawumbe ngoba bebheka into ethize. Okuyinto engifisa ngathi ingalungiseka le ngoba umculo awukwazi kwesinye isikhathi ukuthi ube ngabantu ababodwa kakhulu. No, abantu bayakudeserve na ukuthi bebe lapha phezulu be-receive the same recognition njengawo wonke amanye amaciko. Ulisebenzele igama lakho Navigator. So kule level akuyona, as much as mhlawumbe ingekho bad, but engenza kangcono. Abathandi bomculo bangambeka endaweni engcono. Abe ezinye zey'ngqola zakwaMaskandi ezizoshintsha indlela abantu ababona ngakhona uMaskandi. Naye isitayela sakhe sazeke ukuthi lesi isitayela sikabani, sika-Navigator. Njengoba wazi ukuthi umenzi mayithi awumenzi lo before ingoma ithi 5 seconds, mayithi uNkosi Amagcwami, you can tell. Izinto ey'njengalezo ey'funakalayo, but I hope uNavigator he will get there. Yena akakabi mdala njengabanye, isikhathi sengakuyena. So ngiyathemba ukuthi i-potential yakhe uzoyi-reach-a ngale ndlela okumele ibe yiyona. Ngiyabonga.